Okamabulala. Umphando ezobhasa oshangana ukuqala qhema phanthana sibokha kumadoda nefanele nabafazi. Hawu. Yebo kunjalo gogo kunjalo mkhulu. Njalo ndoda mkhulu. Yebo gogo kunjalo ezulwini. Yebo gogo kunjalo ekhaya. Awu madoda. Cela inhlanhla kuqala zonke izinto zikhanye kusuka amathunzi amnyama kusuka uhamba bejabhile beyangaza abantu abalwayo izitha zoxabana ziphambana ngibani umhlaba wonke amagumbi amane omhlaba. Khuluma noshisho emapheshenkwana umgwenye obovu ongaphezu kwasoshana ugalaqa amafantana zobukhokho amadoda nafanele fike nabafazi. Awu hambani madoda. Ah siyakhulekela madoda amadala siyakhulekela gogo. Yekeni sekhaya ezulwini. Awu. Oh kunjalo madoda, kunjalo gogo, kunjalo mkhulu. Okay. Funa uvikela abantu madoda abahamba lapha ekhaya bavikele ejele bavikele kubantu ababi. Abanazo izitha. Cela thina ukuthi nivule inhlanhla. Abantu abasebenza lapho bavule inhlanhla zonke esikhaya. Hambani umhlaba wonke. Landa abantu. Ah kunjalo gogo kunjalo mkhulu. Kunjalo gogo kunjalo mkhulu. Hawu siyakhulekela. Oh. Hawu siyakhuleka ndoda enkulu. Hawu siyakhuleka gogo mdala siyakhuleka ndobondlobo siyakhuleka. Hawu meva mhlophe. Cela imbatha embatha kwezithi iziba. Imbatha embatha amaZulu, amaVenda, abeTswana, abaThwa, amaShangana, amaXhosa, amaMpondo. Imbatha embatha izizwe zonke kumagumbi amane omhlaba. Bamsiyanxapha. Umuthi uyakhathala. Izitha ziyaphela. Bayoxabana bodwa abantu. Abalwakho abazama ukulwa phambana. Nanivikela leli khaya nivikela thina. Aniyokuvuma. Bawuthapha bayangaza abantu. Noma ngabe unguwaphi noma ngabe uyigazi uma usuqala ukuthakatha nje uyagaxela phela. Ngeke usaphila. Make waqala nje wathi uthinta umuntu okuthi uthini noma ngabe unguwaphi noma ngabe uyisosha noma uyixwayisa noma uyini. Ngabe umengameli uma kwazama nje ukuthi wenza izinto zakhe engalungile. Akhahlele umuntu. Thina sikhulumi thina, siyababuka bonke abantu abakhulumayo, senza le senza. Siyakhulekela madoda amadala, siyakhulekela khona, siyakhulekela. Hawu kunjalo sibili. Hawu kunjalo madoda, kunjalo gogo. Kunjalo. Hawu gogo uyakhuleka ndodla enkulu. Abaphakame madoda angaphakami thina sodwa. Siphahlela abantu manje baqala uJanuwari ukuthi abasezayo nabantu abafika. Cela baphakame manje. Siyakhulekela. Jehova, mfundisi, umkhokheli, yazi ukushova amaphepha. Thanamba. Kancane phansi, phakathi, phezulu. Deep Ranger.